Wengane zakwethu sanibonani bafowethu. Umbezu lo. Ngiyathemba niyaphila bafowethu, njengoba nazi ukuthi i-album sayidedela ke kusasa. Sacothina imeni ngomumo ke. Ngane zakwethu i-album kulula iyatholakala ku YouTube, izobe itholakala ku YouTube, i-CD ikhona. Uma ngabe ukude uyidinga le album le, ungithumelela imali ye-album kwi-Capitec number yami. Then mina mase ngikuthumelela izingoma lezi nge-WhatsApp. Injalo nje bafowethu, zimnandi zonke lezi ngoma lezi, ziculwe kahle zonke, zabhalwa kahle zonke, zaculwa ngendlela ehlukile zonke. Le ngoma bafowethu nizoyizwela nani, ngizobuya kumina nizongibonga nithi waze wakhona-ke Dumbe, waze wakhona-ke Dumbe nje. Ngiyacela-ke bafowethu ukuthi niqhubeke nokunginikeza i-support ingane zakwethu. Ngiyabona, hhayi ngoba ngingaboni ukuthi mina nonke bafowethu ngiphakamisa isandla, ngisebenza ama-post wami kusuka ngiqala umsebenzi kuze kube manje.